Wengane wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi yokwati. Mina uma uqala ungena kule channel qinisekisa ugcinzela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Umsakazi odumile wesifazane uzovele eshowe e-Magistrate Court ngomhla ka-12 kuDisemba. Lokhu-ke kumayelana nezibhamu nezinhlamvu ezatholakala endlini ngonyaka ka-2020. Kuthiwa-ke kulezi zibhamu kukhona ne-AK-47 ne-303 kanye ne-22. Kuthiwa kuphenyo luveze ukuthi 303 ne-22 yantshontshwa mhla kuqhekeza umuzi eRichmond ngo-2016. Kuthiwa-ke kuphinde kwatholakala ne-injini yemoto noma-ke kwaphinde kwatholakala ne-injini yemoto esuleke inamba yayo. Wengane zakwethu yizo-ke iy'ndaba lezi esematheni-ke abantu abaningi bayakhuluma-ke ngazo wengane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi uthini mhlampe ngalolu daba, njengoba siyazi ukuthi kwaba khona-ke omunye umsakazi wesifazane okwaphumela obala waveza ukuthi akanazo-ke iy'bhamu. Kuthini ukuphawula kwakho, luthini uvo lwakho? Ahlala ngapha kwi-comment section.